Alright bafowethu ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Ngantomela bafowethu. So njengamanje ngila ema-ofisini eMpucuzeko Maskandi Festival bafowethu, nginokwazela ke ongumhleli wabanye abahleli bemicimbi ke omkhulukazi obizwa ngokuthiwa ke World Cup. Umcimbi wadula lapha ke ngileli impela sonto kade siwa kuyona ubula endaweni yase People's Park. So njengamanje nje ngithe ngivashele nje iqhawe ukuzwakalisa nje elingakuzwakalisa kubantu. Qhawe lesizwe sekubingelele qhawe angibingelele ababukeli kuphi la kufinyelela khona lolu hlelo. Yeah. Siyababingelela bonke nabathandike nje bomculo. Yeah. Siphinde futhi sibingelele nabaculi. Yeah. BakaMaskandi. Qhawe lakithi sisuka weekend kabe yami enkulu kakhulu qhawe lami enamandla. Weekend benkulu kakhulu qhawe lesizwe. Mhlawumbe nje mfowethu ubungaqalanga kuphi nje qhawe lesizwe mhlawumbe ubikele nje mhlawumbe abantu ngokwenzekile nje mhlawumbe kuyimpucuzeko. Mhlawumbe kungafanele kubaluleke Zoso ukuthi ngaphambi kuba singene kwingqinithi. Yeah. Sikhulume ngiqale ngokuthi okwami ukubonga konke. Yeah. Kuya uNkulunkulu. Yeah. Ngiyakholwa futhi ngiphelele ekuthenini akekho umuntu noma abekho abantu ngobuhlakani babo bokuzalwa. Yeah. Abangakwazi ukwenza into efana naleya. Bakwazi ukuthinta inhliziyo zabantu abangaka. Babasuka endaweni abasuka koNquthu, abantu beqasha imoto. Abanye besuka ngisho eBlackville, abanye besuka ngisho eSwazini. Kuthiwa beze kuwe. Ubani wena? Uyabona? Ingakho ngithi mhlasimbe entweni nje ukuze nabeza ngemva kwethu bakwazi ukuthi uma ngabe wehlelwe into enkulu kangaka ukuqala kwakho kwa yonke into ukubonga akuye uNkulunkulu. Ba Ngiyambonga uShembe, ngiyambonga uShembe uNyazi leZulu ngoba ngiyacabanga ukuthi kuyona yonke into esiyoyithinta uma ivunyiwe uShembe eyibusisa ke umphumela kuyoba nje. Yeah. Ngokusenzani ke ngokubonga senze ngoba uyazi ukuthi uShembe Zoso akadingi lutho. Yeah. Udinga ukuthi ukwazi ukubonga. Yeah. Lokubonga ukuze wenzela nokuzayo. Yeah. Ukukhombisa ukuthi uyabona. Yeah. Uyayizina ngisho. Yeah. Lokho kubalekile. Sesingangena ke nje enkulumeni sesidlulile kule. Yeah, umthandazo. Umthandazo lokuthi cha abantu ngake ngasho sikhuluma la ngathi ke mina ngiyaqonda futhi engakamela kudala mina ukuthi ngaleka Shembe mina ngiyizibi angilutho nakuba ngangibona ngilento engiyona namhlanje ngikusho ngokuphelela ukuthi imisebenzi kaShembe. Yeah. Yeah. So waqhawe lami sikhuluma indaba enkulu kakhulu. Hayi soka kwenye weekend hayi angazi mina inkosi ama weekend noma kuzothiwa yini noma indlondlo noma yini. Yazi Zoso lento ikutshela into eyodwa ukuthi umculo kaMaskandi ukhule ukuliphi izinto. Yeah. Uphinde ukutshela ukuthi yabona lento ebilokhu ishiwe eminyakeni edlule ukuthi ayibele emasisweni. Hayi. Abantu ayikho into abayithanda njengesintu. Abantu ngabadayisela noma yini. Yeah. Uyabona njengamanje ukuthi uyabheka. Yeah. Ngikusho lokhu ngikhulekile. Yeah. Uyabona la kaZulu. Yeah. Ayikho into ongakwazi ukuyihlanganisa ungasifaki isintu Maskandi ongawufaki ibe kule level. Yeah. Kuyaphoqa ukuthi njengamanje makukhona into yenzayo ba sondeza umculo wesintu kulonto le. Uphoqelekile ngenxa ukuthi abantu sebahlakanipha babuyela ezimpandini zabo. Yeah. Abantu basezimpandini njengamanje. Ngisho ngayiuniversity uzofica izingane ama2K adlala uMaskandi. Yeah. Lento ikutshela ina ikutshela ukuthi abantu sebeyibambile lento ukuthi abaqale babazo okwabo. Yeah. Abamukele okwabo babe yibo sebengazenza ke ezinye izinto njengamanje. I think in the next 2 to 3 years. Yeah. uMaskandi angidabazi mina ukuthi uzoba umculo number 1 in South Africa. Yeah. Yeah. Hayi cha abantu abangakayana qhawe. Abantu abangakayana mana bathathwa abantu abangakayana ngoba ngezogozela abanye bajwayele ukusho kwezinye ikhathi besho ukuthi hayi abantu banikeza amathikithi amahala kwazela. Uyayizwa lona abantu abangaka kwazela. Zoso into engayisho
laba bantu bebaningi bengaka wafika ngolosihlanu wabona inkundla bese kuyona iphindeke kabili kunenkundla ebese kuyona ngonyaka odlule. True, qiniso. Now ngake ngaba novalo kamina ngayibuza ngathi mina le nkundla nje obingaka namatende eqhelelene kangaka kuyokwenzeka kanjani laba bantu bazophumaphi ngisho ngolosihlanu ngathandaza zoso ngathanda ngathi kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi senzani hlola inhliziyo zethu bathi abanye ke ngeke kulunge ngoba kunebhola eceleni bekumele ngingaqondani ngathi mina hayi into ezibili engafani lezo abalandeli bebhola bakhona abalandeli bebhola baloyal ebholeni abalandeli bomculo so ke kulokhu ukuthi ke abantu mhlawumbe wongenisa mahala ngeke security ebikhona imboma security bayayazi abantu hayi ayihleki nje uyayazi inkampani kamavafa ayidlali nje cabala ngenzeka ukuthi lapha amathikithi lapho ubanikeza wena mahala ngoba abantu basho njalo abanye angithi ubokwazi ukuthi uma ngabe wenza into enhle kuhleze kufanele ukuthi uyabona khona abavuma noma bevuma ngaphansi kweingubo yabo bese ebeka isizathu ngizwe nje khona ade ngifonele manje ethi ngicine kuthiwa uthwele angikaboni ukuthi kusho enkundleni kuthiwa ngazi ngithwele kasha kacima kanjani ukuthi mina ngivele ngahleka kanti mina inhlamba ya wonke umuntu ozamayo le uma yabona nje banawo akhistizi kuthi uthwele so kunabantu bakithi abakhiwe ngendlela ukuthi uma bebona into enhle bangakwazi ukuvuma uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu owenza kanje bafuna ukuya emandleni amnyama ukuthi lento inamandla amnyama mina ngiyathanda ukuconfirm ukuthi awekho amandla amnyama okushuthi akekho kahle umuntu ofuneka benento eright kunabantu especially thina abantu abamnyama kunabantu abasebenzela uSathane ngendlela ukuthi uma ngabe bona into enhle kufanele ukuthi afake inhlabathi lento mina engihlulayo yazi zoso ingakho mina ngisho umuntu eshaya isihlanga esibhekisa ngakimi hayi manje kudala 10 years ago angikaze mina ngikhulume nabantu angikaze ngibaphendule mina abantu ngesizathu esisodwa angithi ngiyazi ukuthi mina ngihlakaniphile ngiyazi futhi mina ngiphakeme uyazi bani ophakeme uNkulunkulu wami uyazi bani ohlakaniphile uNkulunkulu wami so asikho idingo sokuthi mina ngiphikisane nawe wena mawazi ukuthi uhlakaniphile wazi ukuthi wena unamandla angithi mina ngiyazaza ngihlakaniphile futhi amandla nginawo wena unamandla wena uhlakaniphile mina nginawo amandla futhi angihlakaniphile uNkulunkulu wami uphakeme mina ngiphakeme ngakho ngeke ngikwazi ukuphendulana nawe ngiyayithulela nje mina uNkulunkulu adile nesimo ubonile ngeweekend uNkulunkulu isimo silungisile wathi 1 2 3 salunga isimo lapho ngiyayithulela nje ayiqhawa ayibekho umlando qhawela kezinto yana uyabona ke into engifuna ukuyithinta engicathi ibalekile zoso njengoba sikhuluma and nabantu engibona ukuthi yabathinta angichazele siyafisa kwimpucuzeko nathi ngabe sinabaculi sibaqasha abancane mhlawumbe sithi 15 or 20 umculo yedwa athatha 10 athatha mhlawumbe 20 minutes to 25 minutes inkinga ekhona impucuzeko zoso iyithemba labo bonke abaculi bakaMaskandi true ingakho kwimpucuzeko asiqashi abaculi laba abancane abatrendayo ngaleso sikhathi kuphela Sambe silale ngisho amaqembu amadala imthente ney'nganzoma uyazi sikwenzelani lokho nomfihlo alemgobe uyazi siyenzelani lonto impucuzeko ibusiswe ngisho nabaculi abangasasekho emhlabeni uma kuyilanga lempucuzeko ngisho ezulwini siyaqonda ukuthi abantu abahamba becula uMaskandi amehlo abo onke asuke kwimpucuzeko uma ke sashiya abantu abadala bese laba abantu bayacomplain uNkulunkulu abangalena impucuzeko iyophela ngalolo langa ngoba sesikhombisa thina ukuthi asinendaba nabo uma sishiya ingwazi abazaziyo abake bashera ngisho inkundla nazo bese sithi sizothatha izingane nje ngoba senzela abantu ukuthi babe baningi impucuzeko iyophela kuyaphoqa ukuthi kube khona abantu abadala
kuphinde kuphoqe futhi kube khona abantu nina enizobacabanga ukuthi abenzi kahle. Thina sizobalanda ngoba uma siya kwimpucuze kokufana ukuthi kusokuyoshisa impepho. Angithi nalomculo ombone engenzi kahle uma kusuka impucuze ngombuko ukuthi uzobenza kanjani. Buka amagig azobe wathola umculo uma kusuka kwimpucuze ngoba kwimpucuze njengoba ngisho ukuthi ila abaculi njengoba bebiza ngeWorld Cup yomaskandi ila abasuke bezoshisa khona impepho bezobika ukuthi endimeni sisekhona amandla esinawa khona angakanani ikuphi lasting uku-improve khona ingakho phela into ezenziwa abaculi kwimpucuzeko buka ukuthi bayazenza kweminye imicimbi balandele ubuke indlela ama-gimmicks abaqhamuka nayo lemgilingana abayenza stage bayenza ingoba lana kusuke kufana ukuphila. Uma usukuya lapha usukufana nomuntu oyobuka amadlozi wamaskandi uyobuka umhlaba wonke ukuthi ngisekhona yini enginayo entsha ngifuna ukwenza mina ngiyangimdabukela umculi impucuze ukuthi mangabe ibuka yena ayibuka ngokuthi ngiyothatha imali ngihambe ngiyangimdabukela ukuthi awuyazi uneshwa ngoba kwimpucuzeko akukho ngemali. Ingakho abaculi abaningi imali abayibizayo kwimpucuzeko akuyona imali abayibiza noma beqasha noma yikuphi ngoba baya understand ukuthi yini. Ingakho phela zoso uma kuthi uyabheka impucuzeko inazo izitha ezikhuluma kabi ezifisa futhi ngabe bikho kodwa uma kuthi uyabheka lozo zitha akuyena umcineko lwanazo akuyena utshatho lwanazo kunomoya olwa nabo uba expose abantu bababone ngawonke indlela ngoba nilwa nento eyinhliziyo yomculo wesintu anili nomcineka nina umcineka mzonde umzonde eceleni but not impucuzeko nathi akuyona into esibiziwe ukuthi asiyenze asizenzeli thina ingakho thina ngisho ngabe kuthiwa kuphela 4 years kungekho nzuzo esiyenza ngempucuzeko soqhubeka siyenze ngake nganarrate story samnyeza gogo saphila umtshengiseni sabe sangayithola imali yokuthi sihlalise umcimbi ngafonela umtshengiseni ngathi mfoka Gcwensa impucuzeko ayizoba bikho kulonyaka wathi indaba ngathi mina kwayisa sibhedlela futhi mangaphazama kodwa nayingaphilile angisazi noma it's before esibhedlela ngisakhumbula konke engekho right ke ngibuza ukuthi inkinga yini ngathi mina imali asiyitholi wathi mina asenze kanje mcineka zama imali yenkundla ngathi mina wasethi abantu bazoba khona nami ngizokhuluma futhi nabaculi abayisoba khona abantu bazofika babe izimpethu zendlovu bakhokhe bese sithatha imali kukhokhelwe yonke into yomcimbi mina noma ngakhokhelwe egcineni kodwa ngicela siye ngaleli themba engikutshela lona lokuthi umcimbi uzoba impumelelo uma ngabe laba baxhasa ngemali besonga izandla kulungile abayisonge kodwa thina siyazi impucuzeko yini ayiye kungekho ngishuzukwa yahlala yabona angikholwanga ngakha linyembezi ngahamba ngakuyena ngathi ndimande ubuwazi ngani kuzoba nje wathi hayi mcineka impucuzeko ayifani nayo yonke imicimbi uma ngabe kuukuthi umaskandi kufanele ube khona kufanele impucuzeko ibe khona ngoba impucuzeko ila sifike siyigeze khona ila sifike sitshengisa khona umhlaba ukuthi sisaphila futhi sibheke phambili wangitshela wathi ningalinge maneze impucuzeko nicabanga indaba yenzuzo ngisho ngabe kuthiwa nenzanga ngishuzukwa ningabe discouraged niboqhubeka ngonyaka ozayo olandelayo uthe sehamba emhlabeni amazwi akho ogcina ngishana wathi kimi mcineka impucuzeko iyohamba ihambe ifane nemgubho abantu balindele idate ukuthi nini ungayimarket ngisho ke market uma ukuthi uyabheka ko activation thina sibe nayo ayingeke mina lokho ngabheka mina angiyazi activation yempucuzeko akho activation cha ngiyazi activation yempucuzeko kodwa into esikulindelekile ukuthi siposte sithi ngomhla kabani siposte ama video ama poster sisho ukuthi kuzobe kwenza kuphela abantu babulala akho budget akho activation yenziwe akho media briefing akho lutho lalela ngeke isimanga ke ibriefing science ngonyaka odlu kulokho ibriefing ngathi bayibanga bikho sakhipha ilanga sakhipha ama poster buka bekunjani kwazela usakhuluma ngendaba yokuthi umusa impucuzeko ulanda ngisho abantu abadala kade ngafukela umbuzo la noma into ethi
ngiyangibona abantu begxeka bethi hawu kodwa usungaze ulanda omayogathi bebe khona abanye abaculi uyabo sengifuna nje nakhona ukucacise nje lapho uqhawe lesizwe uyabo kunomculi kaMaskandi owakwaba khona owayehlala esihlalweni ngikhumbula lwasenkandla hey ngingabe khona hey oh ya ngiyakhumbula uma ngabe wenza into yabantu abantu abakhubazekile bayingxenye yethu ngoba nabo bangabantu ngakho ma wenza izinto engayona yakho ngeyabantu uboyithinta yonke iminxa yabantu true uthinta abantu besifazane uthinta abantu besilisa uthinte ubonile bekhona lensizwe ebalile imhlophe yes ulo mfana omhlophe ijabule wafa ayijabule wafa wathi nje mfowethu uyafisa kakhulu ukubonga so thinta yonke iminxa ngiyakhohlwa igama lomculo lo ake niphuza ushukela khona lo mculo lo ubani kambe lo mculo ngiyakhohlwa wayehamba ngesihlalo kodwa abantu bazomazi wacula kakhulu wayehlala esihlalweni lo mculo lo wacula lento ongazange uzubona sikhule nathi elalelwa ngendlela eyisimanga so lento ikhomba ukuthi ke uma ngabe umcimbi ngowabantu ithinte yonke iminxa umcimbi awungabandlululi ngoba akuwona umcimbi wakho once waqala wabandlula akumele kube khona umoya okhalayo ngawo ubona impucuze ke iba kanjena awukho umoya osakhala sisahamba kahle phambi komoya nalokulalela nje kwazela ukwazi ukulalela abalandeli angithi yakhumbula kunabaculi abanye wawusuqhamuka naba ngamaluzi usunanga ukhala kwenu sikuzwile abalandeli yabo angithi yabona abantu mangabe besho bethe siyacela ukuthi noma ngabe kuthi imali ayikho sicela nikhande iplan nilanda usibani bani lonto ayisuki nje kubantu ayisuki kunomoya othizo ngale okuyiwona ocelayo osebenzisa abantu ukuthi usibani bani uyadingeka kulento wena ke musukuphakama uthi anginandaba nabantu mina ngoba ubona kusho uZoso unomuntu ongabona ongalemva kwaZoso mhlawumbe kusukuma idlozi lalowo muntu lakhuluma langena kubantu musu kufuna ukulwa nomoya wena yenza iplan ukuthi abantu ungeke kwenze konke kodwa iya ngokuya mawuthi abheka unyaka nonyaka khona esiqhamuka nayo unyaka nonyaka khona oshintsho esilifakayo silalela abantu so ngifuna ukuthola la kwazela ukuthi mhlambe ngendaba yokuthi mhlawumbe umcimbi washeshwa phela singene nje kuona qhawela kithi yabo kwakuyisiphi mhlawumbe isizathu sokuthi mhlawumbe umcimbi usheshe uphele mhlawumbe kube nabanye abaculi mhlawumbe abangadlalanga yabo siqale late ngenxa yebhola kwaba netraffic abaculi abanye bengakwazi ukungena kunabaculi abake bastaka 3 hours kungamuvi lutho utho siyade isikhathi lomculo usigcinile umunye bakhona bangasigcinanga kodwa usigcinile and uyafona uyasho ngila ngaphandle ngivaleleke ngaphandle kwaze kwanwebeka isikhathi ke esasabelwe sona yabona lonto le kodwa inkinga ibekwe itraffic yebhola enye into engifuna ukuthi usabuza lo mbuzo ngixolise ukuthi siyaxolisa kakhulu nakubantu nje ukuthi badukise ngale yandlela engakwazi ukungena e-stadium kwamina mhlawumbe waphela u20 minutes ngiduka ngithi ngazi ngenwa la ngenxa indlela okwakuvalwe ngayo ngenxa yebhola kuthiwa phuma ngapha ngaze ngawujika mina ngabobhulula guni ngajika into ongakazi uyibona abanye indlela abaduka ngayo ngiyabezwa beventa bekhuluma nasenkundleni ngiyathanda ukuthi ngibavezele ukuthi kwangasikhona ukuhlela kwethu kwakuhlelwa kwamaphoyisa indlela ababehlela ngabe ehlela indaba yebhola eyagcina isilimaza ngiyathanda ukuthi ngithi ngiyaxolisa kakhulu on behalf of impucuzeko kubantu abahlukumezeka behla benyuka kwangasikhona ukufisa nathi saduka nabaculi baduka kwazi impacta ekuthenini abaculi bangaperform bonke ngenxa yokudleka kwesikhathi ama-delays ayekhona ngaphandle qhawela sizwe uhlelo qhawela kithi lolu oza nalo njengamanje lokuhlonishwa kwamaqhawe asadlule emhlabeni sibonile qhawela kithi
avele nje umndeni ukhihliza ngo-25,000. uMajota ungomunye wabantu owakwangenela ngisho iparade, sisane parade abalandeli ababelandelana besuka e-workshop bomabhida. Abanye babemngabaza bethi ngeke uMajota leyanto lesa siziba siyashona. Ngeke azalunge. Wenza into ongakazi uyibone. Wafika nabalandeli ababefaka ured ababebaningi into ongazange uzibone. Noma phumulo futhi umsupporta ngayo yonke indlela. Ngakho ke sibone kuphoqelekile ukuba sithi masiqala lolu hlelo siliqale ngaye. Sibiza umndeni wakho njengoba ubonile. Sikhiphe le mali le esikhiphileyo. Akuzoba uhlelo lozoqhubeka ngoba baningi abaculi esibe nabo. So uhlelo kulesiliqalile ekuthenini uma uyingxenye yempucuzeko umculi ngisho uhamba emhlabeni umuntu azi ukuthi khona esokwazi ukwenza ngisho emndenini wakhe einganeni zakhe ngoba sikhonela lokho impucuzeko uma uthi uyabheka sesiwumndeni ngisho nabo abaculi uma ubuka abaculi ngendlela esisebenza buka ukuthi sithe isikhathi esingekho ngoba isikhathi sesingekho sekuthiwa behlisa isikhathi nani abangaduba babekezela yonke into. I remember into encane bemhlehlisa yonke into wathi mase phambi kwabantu angakhombisa ukuthi khona inkinga bese ikhona washaya umsebenzi wakhe nje ngendlela ngoku-understand ukuthi kuhlangene ngani. Kodwa qha uNakhujana abanye futhi kuNakhujana i-golden hour buka wavele wahlukanisa qhawe yenziwa kanjani le mpahla. Sathi i-golden hour iyimfihlo. Yayiyimfihlo ngesizathu esisodwa. Sathi kulonyaka siyayithanda into eyenziwe uAli Mgube, uThokozani Mfokalanga noShwi yokuthi bakhande iqembu ekuthiwa ama-legend. Ngoba ke basanda kuyikhipha ingoma sibone kufanele sibahloniphe ngokuthi sibanikeze i-golden hour. Ukwazi ukuthulela ke inyanya zomaskandi abathandi bomculo abacula ukuthi sekuneqembu ekuthiwa ama-legend ekudinga basenikeze uthando njengabantu abadala. Isikhathi esithe sibahloniphe ngaso ilesa sikhathi 12 o'clock bangena futhi yashukuma inkundla abakhomba ukubamukela ngendlela eyisimanga. Sithemba ukuthi ke leli qembu yeqembu elingeke liphelele endleleni ezolokhu likhona lenze into ezinkulu ezojatshulelwa ngabantu. Hayi khawela kithi ngiyacabanga mhlawumbe siyabonga nje qhawe amazwi okugcina qhawe lesizwe. Amazwi okugcina qhawe lesizwe engingawakhuluma again iwo awokubonga abantu. Ngathinteka enhlizweni ngibona abantu abadala bephethe ama-chemchairs behlala phansi bebuka. Ngayibuza ngathi mina ubani uyazi uma kwenzeka into engaka ungayanga ngisho emsakazweni. Ngayibuza ngathi mina ubani uthinta laba bantu laba beza nemndeni ama-couples behlala phansi nokhula box babo bahlale and abaculi babenzele iqiniso bafethu abaculi baperformile. Uyabona mfethu contents wosaliwa angani noma nabona yini eqobe iNakhujana lalela bafethu usaliwa uperformile. Abaculi balenzile iqiniso ngithi ke angibabonge abaculi bakithi nonke benikhona kwimpucuzeko siyanibonga kakhulu. Lento eniyenzile niyenzela abantu benu ningayiyeki. Ngithanda ukungaphakami kwenu. Nonke indlela eniyibeke phansi ngayo. Wathi uBheka Mchunu the late, may his soul rest in peace. Wathi uBK kimi sixoxa nje ngilanga kwakuyimina uyena uKhuzani wathi umculi omkhulu kunabantu abaculelayo ophakeme. Umculo ophakamela abahleli bemicimbi. Umculo ophakamela abasakazi. Wathi kuyenzeka abemkhulu but ubukhulu bakhe buhamba kuphele. Wathi kuphela njengomlilo wamaphepha. Ngoba noma yipi industry inabantu bayabahlonishwayo. Wasebabala abaculi, wabala abaculi esibaziye ebebe bakhulu. Wathi baphi namhlanje. Ngiyathanda ukuthi ngithi kubaculi bakithi ngiyacela abaculi bakithi niqhubeke nini enicula lo mculo wakithi uhamba negazi. Qhubekani nibe phansi.
nibayeke abanye beminxa abaculi baphakame babe bakhulu nina ibekeni phansi ekuyibekeni phansi umvuzo khona ningangena umoya wempakamo ngisho ngithiwa kwenze njani ngiyanibonga kakhulu nonke ngendlela esibambisana ngayo ngoba ezabahleli siyaxoxa uyezwa mase kukhona nenhlese ebhedayo ukuthi uyazi siyabo sekunenhlese kanje okwamanje abaculi bamaskandi bayanconywa ngendlela abahlonipha ngayo nangendlela abayibeke phansi ngayo ngithi ngibabonge ngibonge ithimba lonke sisebenzisana nalo ngibonge Zoso nabantu ebebephusha impucuzeko abanye singabazi ngisho ukubazi kunabantu ebebebhala ngempucuzeko everyday ungazoyibuza bayakhokhelwa abantu esingabazi ayikho into esingakwazi ukuyenza ngaphandle ukuthi siyabonga ngiyacela nakubona igama lokubonga alibe likhulu ngixolise lezoso endaweni yabaculi abangazange ukuthola ithuba lokudlala ngizwile abantu bayakhala ngosweet ukuthi ithuba abangasalithola kudalwe yizihibe bafekeleze ngishilo zokuthi kungaqaleki ngesikhathi mase kuqaliwe kuphinde ngingakwazi ukungeneka abaculi ke bayazi ukuthi kwabona kwakungangeneki kalula bese ngiyachaza ukuthi bafowethu singaba bahleli thina kodwa lapha kwi backstage akuthini esisuke simanager lento eback lento ino stage manager mhlambe kuyadinga ukuthi sihlale phansi no stage manager nathi kube khona indlela ethize ezokwazi ukusebenza abaculi ngoba abaculi mabekhala hayi ngoba bekhala abanye ngempucuzeko bakhala ngento eyenzeka behind the stage lento ebackstage bafethi iyafuna ukuthi siyayibona siyakuzwa ukukhala okukhona and baculi siyanizwa ngiyafuna ukusho lokho baculi siyaluza usizo enalo ngento eyenzeka ebackstage lukhona uhlelo ezoke hlale phansi lilungise ngoba siyavuma zikhona izinto ezigcina ingahambi kahle asivume lokho ukuthi lapha ebackstage ziningi into egcina ingasahambi kahle kodwa eyidinga ukulungiswa ngonyaka ozayo nje ubebuza ukuthi sohluke kanjani ngonyaka ozayo ngiyabathembisa abantu ukuthi izobe seyilungile ngiyabathembisa futhi ukuthi ngonyaka ozayo kukhona nezinye izinto ezinhle ezobajabulisa abathandi bomculo nabaculi ezobajabulisa esizoqhamuka nazo ayiwa usondezela ngisho MTN abana bafa abantu amafoni lapha ngahleka masiposta kukhona bathi siqamba amanga sibiza abantu ngalonto akaze simakethe thina ngamanga bethi into engeke izenze kwazi basiza wona usubizwa uMTN ukukhuluma nabo abantu bathi abantu asibafundisi abantu mhlawumbe sebajala ukukhohliswa kakhulu kodwa kusibona bonke abantu abakhohlisayo abantu ake ilokhu saqala thina kwimpucuza akaze sisebenze ngamanga akaze sikhohlisa abantu ngoba ayikho ipressure umuntu okhohlisa abantu umuntu esuke nepressure kwimpucuza ayikho ipressure because ake ngibuze uzozube nepressure ukhompyutha nobani impucuza kumcimbi ka 12 years lo mawuthi ukhompyutha nobani asikhompyutha namuntu there's no pressure lento yokuthi sithi abantu bazothola amafoni bese kuba khona abantu abaholwa usathane batshela abantu ukuthi ayikho lonto ingoba kubizwa abantu ingoba vele babolile banenhliziyo ezimbi sebezokwenza ngishina abanye abantu baluza amathuba ngenxa yokulalela abanye abantu ngiyabonga ukuthi abantu basilalela nanini abantu abalalele into eshiwe yithi ayoqopha umntwana qhawela kithi bonke nje futhi nabantu laba abenza ukuthi umcimbi kukhokhelwe kwabaculi nawo yonke into siyabonga sibonga abaxhasi bethu provincial government sibonga nomasipala sibonge Zoso nama channels true ozwide obhanyazile wonke ama channels Zoso siyabonga bafethu indlela enikholelwa ngayo emsebenzini wesintu hayi ngempucuza ngemsebenzini wesintu isimanga indlela enikwazi ukusithwala ngayo even engomeni nakwimpucuzeko ngithi bafethu nginibonge nginganibonge emakhoneni anginibonge kulale kubuka izwe lonke ukuthi bafethu indlela eninikele ngayo umzabalazo awuqhubeke uphushwe ngayo yonke indlela ningavumi nakusasa ukungenwa imoya ethize ingakho ngiyathanda ukuthi ingakho mina ngingasoze nganibiza ngazokhuluma ngento ehluphe mina personal bese ngifuna ukunimema ezintweni angisoze ngakwenza ngoba
ngoba senginikhipha uhambeni uNkulunkulu anibeke kulona. Yeah. Uma sihlangana nganza kwethu siyohlala sihlangana kanje. Uma senginibiza sesihlangana ngamagama abantu nangenye into ningisi. Yebo. Yeah. Hayi, qhawela kithi siyabonga kakhulu bafowethu ukwazela ebesinayo bafowethu. Sesobonana ngonyaka ozayo.